back to Side Live and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapie Stories and namhlanje sikhuluma ke ngomdlalo ozo replace ke uSibongile and the Dlaminis. Bathi uzoqala ngoJuly ke lo mdlalo, igama lawo iHomecoming. Kuvela ukuthi ke uzovala ke isikhala sikaSibongile and the Dlaminis owagcina ke ukushutha ngonyaka odlule ngoOctober. Umdlalo lo uzongena kwislot sakhe uSibongile kumzansi wethu 163 ngo6:30 ntambama. Kuvela nokuthi ke isinqumo sokuthi bawuqede ke uSibongile noma bayoqede umdlalo kaSibongile neDlamini sizemva ukuhlaselwa komdlalo iyinkinga zezezimali kwaphoqa ukuthi ke baqede ku season 2 ke ukushutha. Isizini yesithathu ayibangisaqala kwaphoqa ukuthi uMzansi Magic umemezele indaba zokuthi lo mdlalo uzothatha ke ikhefu lesikhashana. Abandanga ke ngokuthi kwenzekeni, kodwa ke bathi ke isolezwe lathola ukuthi abalingisi nabasebenzi abasaholi njengoba umnikazi wenkampani ke eyayiqopha lo mdlalo uDuma Ndlovu waboshwa ngenxa yokukweleta indaba ke zika SARS. Ke uMzansi Magic ikhipha statement esishaye ngezinqamulelayo lapho uveze khona izindaba zomdlalo ke omusha. Umdlalo ke guys kuzobe kuqhame kuwo owesifazane osebenza ngokuzikhandla nonamandla okubuyela emakhaya ngemuva kokuhlala iminyaka edolobheni nalapho ke elahlekelwe khona izinto eziningi. Wakhetha ke ukubaleka uma efika ekhaya akusafani nendlela ayigcine kuyiyona, futhi naye sekunzima ukuthi abe umuntu okhule khona engenxa ke yempilo kade seyiphila ke. Uchaza kwa-Ivan Pro okhulumela uMzansi Magic uveza ukuthi lo mdlalo uzobe ugcwele izimpi zomndeni, abantu abagcwele inzondo kanye ke nokuthinta uthando. Uthe ababukeli balo mdlalo okumele bakulindele ukuthi owesifazane uzokwazi yini ukubuyela esimweni abe yisona esahlala ke edolobheni noma izinkinga ezimkhipha edolobheni zilokhu ziqhubekile nokumlandela. Isolezwe lithi ke lithola ukuthi ke inkampani enemidlalo eshisa izikhotha kulezi insuku okubalwa kwayona ke nomdlalo othi Cobras weCheza Pictures iyona ke eqopha lo mdlalo omusha. Mthombo uthe kungenzeka ukuthi lo mdlalo omusha uzoqoshelwa eThekwini njengoba ngesonto elidlule kubonakale umnikazi weCheza Pictures uPhathu Makwerela ekuleli dolobha ehamba nomlingisi uBrenda Mhlongo. So guys, basola ukuthi uBrenda Mhlongo uyena ke imain character ke kulomdlalo weHomecoming. uCheza Pictures guys ubhale imidlalo enjengo The River, wabhala ke oGqeberha. Abantu abaningi seke bathi ukukhomplela kancane bathi engazi ukuthi usethola amagigi amaningi lapha kuMzansi Magic. Hayi cha, hayi sekuqala ukusolisa ukuthi unobudlelwane obuthize anabo nabantu bakhona ke lapha yana. But ke guys, yeah, we are hoping ukuthi sizo enjoy lo mdlalo weHomecoming. And yeah man, do leave your comment below and share your opinion. Bye.